Makhosi fans, mayindaba madoda. Eyi, hayi besivele sikulindele lokhu bafethu ekugcineni, besivele sikulindele ukuthi eyi sizodibana nazo. Eyi, lezi inkinga lezi. Speed point. Eyi, kodwa-ke kuyathiwani bafethu, kuyathiwani. Besivele siyilindele vele bafethu igemu efana nale ukuthi iMamelodi Sundowns vele izokwazi ukuthi idlule iye kuma-semi-finals e-Nedbank Cup. Ubuke nje nangendlela vele-ke nje kuyaziwa phela nje straight win vele isikhathi esiningi kusuke vele ibekwe nje kuyacaca ukuthi iMamelodi Sundowns izodla ubhedu kuye nayo iwini. Uma uthatha ukubhekana leli goli ekoro lishalulile bengasi-offside, so igame bayiqede nje u-90 minutes ungakapheli. So nesekhukhune vele bese bedifendela ukuthi kuyiwe kuma-penalty. La vele kusuke seku-50-50 khona, kusuke sekungawina noma uma ngabe sekuma-penalty. But bekuyigame nje right, bekuyigame engatheni. So siyathemba ukuthi njengoba nathi siyimpofana, Khosi for life. Eyi sizodibana nayo. Kodwa-ke hhayi, ngiyathemba ukuthi impofu kulokhu izolokhu inqamuka izandla inkosi impela ngimfunga uMtawunge. Hhayi inkosi impela ngeke bengidle kawu-4. Ngeke bengidle kawu-4. Kwisizini iyodwa, hhayi kuyobe kuqala emandulo. Hhayi kuyobe kuqala bafowethu ngeke nithini nina? Ngeke. Ngeke. Ngiyala man, ngiyala. But kodwa-ke bekuyi-good game bafowethu angeke ngiqambe amanga lena. Igame nje ebibukeka. Sekhukhune sinaso sidlale nje ngokuy'misela. Unfortunately-ke nayo ayikwazanga ukuthi-ke ekugcineni ibeke leyo focus ibe ne-discipline ekuthenini igcine ikwazi ukuthi igame iyinqobe. Then-ke niyazi-ke bafowethu ukuthi-ke if you miss your chances, Sundowns yona i-clinical kakhulu, i-clinical kakhulu laphana ku-Lefana United. So nje iyona-ke into ebuye ibe umehluko phakathi kwamanye amathimu neMamelodi Sundowns.